Ningizimu Afrika sinibingelele sinamukele sibingelele nababukeli bonke be Babu Dokotela show. Babu Dokotela sibingelele sikwamukele ohlelweni lethu namhlanje. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela baba esizwe bawujabulile. Ubaba omuhle njengekhehla lomlungu siseThekwini. Umgaqo esikona corner of Queen Street and Albert Street ise 19 floor room 1904 to 1905. Umzulu amancengisikelo ohlele studio number 1 dark room. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje Babu Dokotela soke sibhekela nama sithi ubunyanga ethics. Kodwa ke ake sibheke umbuzo wethu oqala. Babu Dokotela black salt ne orange ngabe kwenzani? Number 1 kungenza ukuthi wena black salt uyayifuna kuyaphuthuma akufonela umbongo eniqhawe ngcobo black salt ibiza 499 rand inamba yakhe ithi 061538 2925 wena usegoli njengamanje lento sizoyikhuluma lengase kuthinte ngicela ufonele usisi ubusi inamba yakhe ithi 0662540452 uzokwazi ukuthi uyithole nje sokhuluma ngamanje sikhuluma ngeblack salt ngicela ungithathele ngifuna sike sikhulume nabantu abathi Babu Dokotela mina nginentelezi namanje isigcwele imbuzane lo ngichelela kwenze kulutho Babu Dokotela mina ngino 5 liter esengibalahlela inqwabe beyiwasho abazange bangisize ngifuna ke manje uyeke o5 liter lokungitsakela thatha iblack salt thatha iorange uhlube libhoboze la esenta le orange thatha iphepha ubhale igama of a targeted person nesibongo sakhe umusu uyabhala ukuthi ufuna lo muntu kwenzekeni kuyena siyamshaya ke manje iyashawana ke manje ufuna lo muntu kwenzekeni kuyena umusu usukubhalile lokho le phepha ligoqe umusu lishutheka lapha orangeini umusu siyalibamba lishutheka uthatha iplastic emnyama ubophe ngathi ngqi umusu uyasho ukuthi njengamanje ngithi span bani akwenze ukuthi nokuthi ngifuna thuthe ngifuna hambe kusale mina la ekhaya umuzi wami lo nendoda yami akahambe ulosisi wakho esemzini ohluphayo la ekhaya uzothutha uyophuma emsebenzini ayishendeni lakhe adlulele kwelinye abuye sezothatha izinto ngokuntshontsha ahambe akuhambele le ngane endoda ohleli nawo la esiphinde uyahlangana noyise ngawo wena mama owayithola incane na 8 years manje siyindoda sikhulume indaba ngathi nayo isubaba la ekhaya ishaye ngeorange ihambe lo muntu emsebenzini ohluphayo usephenduka umqashi kanti siloga naye uqashwe naye asimshaye ahambe lana nje sokufuna nje umhambisa nje umuntu usikhathele nje uyena akahambe thatha ke black salt yakho ke manje thatha nje black salt yakho vese sakhelene nalomakhelwana musu uthatha istraw lesi sokuphuza idrink uyifake la phakathi mase kuthi la ubheka ukuthi umoya ngalaphi ufuna umoya ngakuyena nomakhala umusu uthi njengamanje ngithi la ikhaya kwenza ukuthi nokuthi ngifuna abaxabane bashayine kufa amawindi baxakeke ubaxoshise emsebenzini bangenze namaphoyisa uyiphephethe ingene ngaphakathi kulomuzi abazozibona bafana nobani ko 500 rand kushawa umuntu phela mina ngifuna ukuthi into okuningincenga hayi angize kuzofundisa umuntu mina ngazi ukuthi umuyinyanga uyashaya nje inyanga nje uziyonto eshaya ngomuthi umuthi ke lo susho eswenza siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibone sibhekela red money oil ngabe ibiza malini? I-red money oil yani kuqala besikhuluma nge-red money oil isetshenziswa ubani i-red money oil eyomuntu oqhwizile nje vese otshelwe ngemali kunabantu abangayazi imali angikusho nje lokho kunzima ukusenza umuntu ongayazi imali ngoba umuntu onelathola imali ayijoint in same time umuntu onelathola imali alanda ifone entsha even ikhona le alanda enye athi sengishaya ngama Nokia u2 ayisebenzele thina lo umuntu onelathola imali akhumbula abangani bakhe mingekho imali abakhohlwa then sikhuluma ngomuntu othi Babu Dokotela mina ngitshelwe ngemali ngicela nje into ezongisiza ngemali nginezingane ezifundayo ngicela nje imali nje into engisiza mama 2000 rand thola ke i-red money oil uyithele ezandleni ugcobe ebusweni umusu uhamba yemphantweni uhambe uyodayisela amafutha angathengwa uhambe uye kulabo wengane yakho hleze kuthuka uma ufike kuyena uzofika shala zabhale ngobhozo phansi athi ngicela into iphele ngicela ungasayi emaphoyiseni ingane ngizozondla kusuke kuyiyona ke lento lena Babu Dokotela siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibhekela kunalabantu la uthola ukuthi umuntu uphethe ifone ka 25000 rand kodwa
mawuthi ucheck i-bank balance yakhe mhlawumbe kuvezela o-zero bodwa. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho ngalabantu abaphatha amafoni expensive kodwa i-bank balance yabo ibe ishona phansi? Uthi omunye Babu Dokotela uma ungayiphathi ifoni elunyiwe, uma unganayo ifoni elunyiwe awazi lutho, asikhulumi ngo-Samsung noma Nokia no Vodafone. Yazi ukukhuluma kwesilima into enjalo. Ifoni yakho ye-iPhone ngicela unginike le message engenile. Le ngene ngomhla ka-31 ongiphindele yona manje ngomhla ka-3 ukuthi i-message engene kade uswipe lapha egarage uswipe petrol ithi kusele malini ebank. I-message engena kwi-iPhone iyakutshela ukuthi kusele 32 rand ebank. Mina ngapha ngiphethe ubhopopo, ngiyinyanga, ngumfundisi, ngiyasebenza efemini. Ibalance enginayo ngomhla ka4 ngino 17,000 kodwa ngitshelwa ubhopopo. And it's not about phones, it's about message that angene efonini that are constructive, that are needed. Ifoni yami ikwaze ukungitshela ukuthi kungena i-email efonini yami ye-Nokia engitshela ukuthi I'm due for an interview, I'm selected for interview. Ngitshelwa ifoni ka900 rand ithi angizokwenza i-interview engizohola 40,000 kuyona. Ngitshelwa ifoni ka900 rand. Wena ngikhuluma nawe ku TikTok uhlele endlini enama-blocks angaplasteliwe doti. Uzongitshengisa ifoni iPhone. Uhlele efletini eliplaselwe ngocream. Once ifleti laplaselwe ngocream akubona kwakho, useka nje ke uplaselwe ngocream wena. Uqashile uyisiqashi, uphethe ifoni ka25,000, uhlala emzini womuntu ucontrolwa umuntu wesifazane okutshela ukuthi ungangena isibani ungena isebe. Ucontrolwa yiNdiya ngoba usile ekhaya. Uphathi i-iPhone, ingqondo yakhe ayikho kahle. Ayikho nje ingqondo yakhe ayisile. Into ebalekile sifunayo kuwena, i-iPhone, i-tablet noma ngabe yipi phone, into esifunayo it's a call that it receives. It is a message that it reads. As long i-message ingitshela ukuthi ngingomunye wabantu abaselectwe ku tender yokugondotshana ku freeway 5 km, that is what I want. Angiyidingi lonto ngize ngiyithengele i-iPhone. Angiyidingi ngize ngiyithengele i-Apple. Ngifuna mina ifoni that will serve me according to my precision needs. If inginika i-call that helps me, inginika i-message. Ngoba nge-iPhone uthola i-message ethi ahlukane. Ngakubona into ethi ayikho. Ungifonela ngoba usuphumile nje shothi usaba umngakho. I-tablet izokutshela leyo nto ke. I-Apple izokutshela leyo nto ke. And izokutshela i-iPhone ukuthi insufficient fund. Please contact your nearest branch. Imali ayikho ebank, ihlukano lokuswipe into engekho. Wenza abantu ilima emathilini. Tshelwa i-iPhone, ifoni ebiza ngakithi ayinamali. Imali yini? Idliwe ifoni. Asilungise spelling. Ifoni ebhala ukuthi Apple iphendule uyibuke ngemuva uthi njani. Ngemuva inesithombe se-apula. Lesa sithombe se-apula, you must have a reason why kuyi-apula. Laba bafana babe u2 babelungu base-America, they were not doing well in computer manufacturing and exploration. And then bathatha isinqumo abangayisolanga ngaso. Bahamba baya e-southern part of India. Lalela kahleke ngoba nosifunda umqondo. Bahamba baya e-India, bafike bathatha lento. Mebenikwa lento, they were given an apple. Kwathiwa they must bite it once. The apple was red. They must bite it once and took that image bayifake kuwo wonke ama-product abo. Ama-product abo ayothengwa like hot cakes, but they must make sure that any product abayifake the apple kufuze ukuthi ibe unbearable ngoye-price. Lela apple alihlobene nesithwalo njengokuthi usidisiwe. Njengokuthi ufuna ukuze kuBabu Dokotela zokuthwalisa. Lela apple alihlobene liyi-covenant. Bethanda bengathandi, they cannot afford to remove that apple. Babu Dokotela bawusizwa uJabe siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la ukuhlukumezeka kwabasebenzi bezinyanga noma ukuhlukumezeka kwabantu abasebenzela inyanga
Thini ukuphawula kwakho? Yimbi lento ngoba manje yakhuluma kakhulukazi nomama uNDZ bamazwe NDZ English igama lakhe bempersecute abantu ukuthi angeke akwazi ukuthatha isikhundla sokuthi ngoba wayeshade noJZ. Wathi ukuthi ngangishade noJZ, that is past, sa divorce legally, but divorce it is known. And then yini manje engaffecta ukuthi ngathatha umsebenzi ukuthi engisho ukuthi lento ukuthi uzosebenzela inyanga ngoba kade ufuna umsebenzi wawuthandana nenyanga. Kunenyanga onela uthandana kubiza unkosikazi wayo. Wawuthandana nenyanga, usuthola umsebenzi kweyinyanga futhi. Wena ukuthola umsebenzi kweyinyanga akusho uzoyiphekela imithi. Mhlambe ule kude kabi. We call a girl, we call a boy, ubiza abantu eminyango. Ziningi into ongazenza eminyango. Umnyanga nabo ububodwa bufuna bese bene respect. Ziningi into ezenziwayo. Mina kunabasebenzi bami mina ukukhuluma iqiniso. Engabazi bangena ngasikhatsini, engabazi baphuma ngasikhatsini. Abanye bazi bahamba ngaze ngibabone. Kukhona nje omunye kuthuphi lana. Mina ngimubona every 3 months. Ngisho ukuthi uthola ukuthi umuntu upersecute ukuthi akakwazi ukuthi angasebenzela usibanibani ngoba kade egana usibanibani. Akakwazi ukuthi mina nje umuntu engisebenza naye uyasebenza ngomkhuluma abalengo. Wazi washo ubusholozi ungithathela umfana wami lofana wami sengifuna umbuyise manje. Nangikwazi ukuthi mina ngingampenalize ngithi wena uzongifunda umqondo ukusebenza kumabalengo manje usuza la kumina. We don't do that. And we as izinyanga, we have rise up to the professional standard whereby we don't persecute a person because of his or her past. Past. Into ebalekile present. Not even if future. Into ebalekile present manje kwenzekani manje? Ziyakhala yini manje? Ungakhuluma into edlulile. And then abantu indlela ababahlukumeza ngayo abasebenzi babo. I don't feel comfortable ukuthi ngisebenzele wena ngoba wena uma wakho uyisangoma kusho ukuthi mhlambe la ukhona ongagcina uzifakele esigodlweni. Ukusetshenziswa lenyanga ke ngisho ukuthi lento siyizinyanga ufuna ke siyibhekisise ungathi lana sizigxoba ngaphambili lento esiyenzayo it's not the way it's supposed to be done. Umuntu ukuthi uzalwa isangoma noma umfowabo uyisangoma noma umfowabo uyinyanga umzalwa wakho uyinyanga ubesebenzela inyanga no it's all about into oyidinga kuyena manje yabo iyo into oyidinga njengamanje kuyena yini and if isekhona ikhona hayi ukuthi uzozwa ngabantu emsholozo ukade magebe ubesebenzela umkhuluma abale ngumbheke yabo ubunyanga ke lokho and you get advice from parachuters angilokho spelling welulekwa abantu abawoxambukile njengamaxoxo emsebenzini wakho wenanyanga. That is why ungeke uzo progress. Mina ngifuna umuntu ofika njengexoxo ezoxambukela edamini lami. Ixoxo nexoxa lizigxumela edamini lalo xhaphozeni lalo. Ukuthi kumina kwenzekani la nawe ke nyanga zama kanjalo. Kuzokusebenzela lokuthi ungathi lo muntu besebenzela umsholozi umbheke umsholozi akalungile la muntu uzofunda umqondo lokuthi wenza kanjani sizobona resign futhi abuyele kuyena. Lezo zinto we don't do that. Akezizama ukuthi sibaphatha abasebenzi njengabasebenzi singabajaji ngepast yabo. Babu Dokotela siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibheke la masithi lento yakhe ukugwala uzogcina uzosebenzela thina ke sikhuluma nobani lapha. Yazi ukutshela ngikhuluma noba ufuna ukwazi ngikhuluma nomuntu wasesisky. Hey labantu laba bafaka bayinkinga la. Yabona nje sikusho nje Eastern Cape. Angifuni ukuthi nigcina izinyanga kuyithina kuphela kwaZulu Natal. Sicela ukuthi nazo le zinyanga zenu aziye kubugwala. Zithathe lento esayithathayo. Kuyeke ukuthi umuntu uzosuka le eElliot. Kunjalo salukwazi usuka eElliot. Asuke le eElliot umuntu ezela ajomba inqwabe inyanga so eGrahamstown ezela kuBabu Dokotela. Asuke egcuwa ezela kuBabu Dokotela. Sifuna ukuthi lento iphele le nyanga ziyithathe lento ziye kubugwala. Le nyanga zaseSeason Cape zithambe too much. And then uma umnike into ubuza ukuthi lento izoxabana edlozi uhlangana naphi nedlozi orenta ngalo yini. Sikhona ibhilo naye edlozi. Idlozi lakhe it's not about idlozi awufanga lo diesel idlozi. Ngoba uthi umuthenga imoto e4 litre ubuza ukuthi imoto udla nje upetrol kuthiwa imanje ayizongiqhatha nedlozi imidlanga kupetrol ekhaya. Manje ke le nyanga ke ziyeke nje lento yekeni ngoba nigqilaza abantu benu. Abantu benu they travel distances as far as Cape Town. Khona abantu bakaXhosa lapha. Inyanga zakaXhosa zifuna ukubasiza. Azifuna ukubasiza because asinawo lento. Zithi manje lento izoqhatha nedlozi uhlangana naphi naleyo nto.
uhlangana nje naleyo nto wena ingena phi kusiza ngani lo njengoba ngirana YouTube idlozi angizoxabana nayo phela bufuze ngicabanga ukuthi imani mengizoba ne YouTube channel ekhaya kaza bekhona umuntu ono YouTube channel ayizongiqhatha nedlozi ngisho ukuthi ke ake siyeke le nyanga ezogcina kwazona seyisebenzela thina ke kwazona sezisilethela abantu kwazona sezi referral system yethu Babu Dokotela babe sizibojabule ukuthi thatha lento nyanga yami Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sibheke la. Kunabantu Babu Dokotela abagcwele la ku YouTube uthola umuntu ushutha uphethe imali, ushutha wenza yonke into kodwa uma wakhe asimazi nokuthi uhlala kuphi. Ngabe kuthini ukuphawula kwakho lapho? Wena even uanti wakho obuhlala kena ufunda awusezwani naye. Uma wakho istep mother sakho kuthathe una 12 years uhlukumezeka ekhaya uma wakho osezwani naye. Uma wakho okukhuliseka kanzima ehlane enyuka nawe wherever ethi eyami ingane yofela emhlane kumina. Namhlanje uma wakho ukubuka kuma emafonini ezingane zabantu akana iPhone yokubuka wena. Uzibuza kuthini kwena nyanga? Le moto ahamba ngazo siyazibona. Uma wakho eEastern Cape, uma wakho eJozini uhleli kuphi? Mina iyodwa kuphela inyanga engiyaziyo. Mhlawumbe nawe sengizokwazi. Mina ngiyeke ngenyanga eshuthi idining room uzongijwayela kabi ufunda ushuthi idining room uthethe umuzi wakho. Asikhulumi thina uzoshuthela idining room uthi umuzi. Sithi thina uma wakho your mother owahlala kena 9 months leswini uhleli kuphi kuma nje iyodwa kuphela mina inyanga engiyaziyo eyakhela uma wayo umuzi eGoli. And angitshelwanga yona ngatshelwa abantu abathembekile ukuthi lo mfana noma ngazanzani kodwa uma wakho umakhele omuhle umuzi eGoli. Wena kuthini kuwena mekuthiwa kunenyanga enihamba nazo emgaqweni oma bazo bahlele emzini namaroof enendongo ebiyelo enamanzi enogesi kuthini kuwena nyanga? Ugcine nini ukukhuluma naye? Ubaba wakho njengamanje ubhema gwana imuni udla kudlakuni ibhluka ligqokile uthenge ngani isicathula sigqokile uthenge ngani nyanga yami uhlala emzinyathi kodwa la uhlalela emafletini emzinyathi awekho amanzi ezakhe imoto zibhajwe la no workshop ushutha nazo kina kho ngisho imoto ezobakhelela amanzi emzinyathi. Ngifuna ukuthi inyanga nitshelwe mina ngiye inyanga ekhaya Richmond Farm awekho amanzi Richmond Farm naselindelana. I made sure ukuthi kube khona imoto bebe ufuna ukukha amanzi bahambe bokha amanzi la uzothola khona. Wena inyanga yakho kuthini kuwena? Ngifuna lento siyikhulume ngoba thina siyinyanga asinayo umuntu oba nesikhathi sethu ukusitshela. That is why we are so weak. We are so weak. We start to compete with people. Don't compete with people. Compete with your parents. Fight poverty towards your parents. Ngibuza ukuthi inyanga yami ekhaya uma wakho uhlala kuphi? Uhlala kuphi uma wakho? Njobona sikubona ko Pinetown ushayile iginci ushayela amakhwelo hamba nabantu abafaka amasoda amnyama ngabalengana acwebezelana inkinobho ezingaphelele. Belobe kuphusha bengazi bakuphusha nabo. Kwavesa unalutho. Ngifuna ukuthi inyanga yami uphinde uyibuke lento uyicabanga ingqondo yakhe ibuye ukuthi lento eshuba Babu Dokotela ngathi ukhuluma nami. Akwazi enyangeni engaka engizaziyo mina abe yedwa kuphela. Umuntu engithi mina ngine reference yakhe ukuthi uma wakhe umakhele. Angifuni ukuthi wena wakhile yena nginandaba nawe vese uyarent kodwa ungitshela yona. Ngifuna ukuthi wena umakhele yini uma wakho. Njoba nontada nje wehla wenyuka nje sikubona konke indawo kobhizani usitshela ngisho ku YouTube wakho ukuthi uzobuka uphi ukuphi thina sifuna ukwazi kini ithini into ekhaya. Uthi Babu Dokotela go back to your roots and then uanalyze kahle. Anizohlula umfana omncane ongangani futhi. Anishaye ngesuccess aphinda anishaye ngekhaya lakuba uthi le right. Please guys, come to your senses, trying to be sober and in thatha izinqumo ukuthi emakhaya akubi lento nathi esiyiyona. Singabonakala emafonini abizayo kodwa emakhaya kube kusemnyango. Lento is very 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 important. Babu Dokotela babe sizibawujabule siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sibheke la noma sithi ethics ebunyangeni. Sikhuluma ngani lapho? Uma uyinyanga khuluma njengenyanga. Uma uyinyanga do not backstep ezinye izinyanga. Number 1, angikusho lo uma uyinyanga
ungahlaseli abanye ozakwenu ngemuva uma uyinyanga. Mina umfana ongithuthayo, I always tell you that ukuthi una 22 years, but wena nyanga yeka ukumfonela kanti umenza isilimo umfunda umqondo uyamrekhoda umusuthi uzomupha imali. Emva kwalokho umusu criticize umsebenzi engwenza ku platform yami, ku social media platform, asingakwenzi lokho ngoba uyinyanga, we are brothers, we share same pain. And then ukuthi thina bantu sibaqashile angeke sibakhokhele imali engabanelisi. Imali kazi even uhulumeni enayo imali even yama PPE iyafika yadliwa yonke kwaphinde wafuneka enye. Imali kazi yenelisi engisho ukuthi funa sibe ne ethical standard of practice and profession. Uma ukuthi ufonela umsebenzi wami ungamcela ukuthi ufuna nibonane, but not ukuthi ngoba ufuna ukubetray isithunzi sami ungehlisele phansi. Yes, I'm not a millionaire, I was never be rich, but uma thina sizoba yinyanga siphinde futhi i-ethics yethu singarespectani, sibukelane phansi, we don't practice like that. Ebunyangeni we don't make friends with our clients. Ebunyangeni literally uma sogeza umuntu emfuleni asigibeli imoto ecustomer. Ngicela umfana kamakhelwane uthangise lapha kunomuntu engisawumgeze. Uma nje lo muntu ayikhuleka khanyeni uzongena la ekuyami uthi hayi jali khuleka ngiright lofana lona verse kwi payroll yami. Gibela emotweni yomuntu omakhelwane wakhe hayi eclient. Kunesizathu because sizinabantu abasemajele namhlanje abazinyanga ababoshela into engeyona. Lo muntu oyiclient lakho njobe ebusuku eMpumalanga ukutshela iqiniso. Uthena uphila ngokuhijack ama truck and uyiphethe futhi jamming signal i24 channel yakho. Ufuna ubone ukuthi ufuna umningi into serious. Ngesikhathi usuhamba naye ngemoto senogezana lwabo nivalwa amaphoyisa nibanjwa nale signal. Nale ibhama anazo. Nalama handcuffs ana nengubo zamaphoyisa seniboshwa nonke nalomuntu. I-client alihambe ngemoto yalo. Nawe uqashe kamakhelwane uhambe ngeyakho. Melithanda ke lishili ngangena kodwa ungangeni emotweni ye-client because you don't know what is in there. I-client is not your friend. I-client is not your friend. This is our standard and ethics. Stop calling clients ubatshela ukuthi kunomuntu okhona la kufuna azowuthola. You are begging. We don't do that in our practice. Asiyeke nje lonto because iyona ndlela ezokwenza ukuthi sibe zinyanga and sibe sithembeke futhi. Sinyanga and siyathembeka. And ethics yobunyanga it allows us to promote ourselves in terms of business. Ayikho lento ukuthi ayikho inyanga ku-TikTok, ku-YouTube, ku-Facebook. It's just nature of our evolution. We are evolving to a new strategy and platform of advertising ourselves. You have to, because this is business at the end of the day. It has to be advertised so that we can pay bills. Wonke nama properties esiwasebenzayo. We have to advertise. Silungisipele ebunyangeni we are allowed ukuthi sibe nama bodyguard. Angisho lokho. It is not related ukuthi siyadubuleka noma sidubuleki, but ebunyangeni we are allowed. Reason why, there are people uma mina ngodla inyama kwa Ace abanginamathela njengempukane, but bodyguards cannot allow that. Abazongidubula abanye bafuna ukushuthana nami and I don't know why they have to do that. Abantu banama agendas abahlukene. That is why we need protection uma sihamba. Engisho ukuthi ubanika kanjani abantu umuntu ogqirha nawe ubusaba. It's not about save ukusaba, it's about me giving space to walk. Ngoba manje kugcina kungasenzeki ebunyangeni you are allowed that. Ngoba if sizokhuluma sangathi si compete nezinye inyanga, we don't compete, we educate each other so that people will start to understand. As long as spelling ebunyangeni you are allowed to have entourage. Babu Dokotela uyasitida yini entourage? Ngidida ukuthi wahlulwa isikole. Ushaya umfazi ushaya amantombazane unjenjeni manje uyilento yakho. Uyisidom verse ngiyakutshela. Entourage abantu osuke uhamba nabo abazokulekelela abaphathele isikhwama. Uma ufika lapha bakulungisela ukudla. That is me. Mina when I move, I don't move with bodyguards, I move with entourage. Move ngemoto ezo3 noma 4 but with entourage. Ngoba mengihlele hotel I have to have people surrounding me.
bangilethele ukudla, they know what I eat, yonke leyo nto bangiphendula amafoni, this is entourage. But uma ubaba uDube emove nama bodyguards inqwaba, that is for is protection. Kungaloko evinjwa abantu awubaba usibani babu manje ugcina ngasenzeke enye into okwazi nokuthenga lana uyaziwa ukuthi no, we have to advertise thina, we are allowed to have bodyguards, we are allowed to have entourage. As long as spelling abantu aba understand bayithetha Babu Dokotela is a left-handed person. No, ebunyangeni we are allowed to have one wife up to 2 wives as long as singakwazi ukuthi si afford, because at the end of the day sikhonela ukukhulisa izibongo zethu. Abanye abantu aba understand ukuthi wena uwedwa kini, awunamfowenu, awunadadewenu, and isibongo sakho njoba unalo nkosikazi wedwa senengane ezo4 zamantombazana, nothing is going to happen when you replicate. Then we are allowed to have even noma ngabe unengane zabafana, because when you said and we are fisa ukuthi kwelamathongo ufike nesizwe sakho now, you are allowed to push up to 3. Could depend ukuthi wena uzokwazi ukuba afford. Ngizama ukuthi lento abantu bayi understand kahle with patience and sincerity, but angazosukela nje umfokazana osebenza ethilini ophusha ama trolley, uzosukela nje umuntu nje okhagada athi ufuna unkosikazi, kusuka udriver we truck osebenzela indiya alisabayo, sabindele ehlala ku wheelchair ukuthi umzwalo istairs lingamxoshwa noma usabe indiya. Wokupho 1949 uzosaba indiya lingqonqoze ngetruck ushaya impolo koshona utshaka indiya elilodwa, awusile nawe lekhanda. Manje usungitshela uthatha unkosi isithembu hlangana nesithembu usahola 17,000 nekwa India. Ingqondo yakhe ayikakasika kahle khona. Ngifuna ukuthi ke bazi ukuthi this is our ethics as isinyama. We can have isithembu as long unkosikazi ivumile. We can have more cars as long imali kuvumela. We can have bodyguards, isimo sakho uyasazi siko. You can have entourage when wazi ukuthi umudla ufuna ukunesa ubani. Mina mengihamba no right hand person engazi ukuthi can never, mina umuntu ongenzela ukudla I know ngilele ngalele, there's no way ukuthi angafaka poison. There is no way, because I know how to grade my people. Ngiyazi ukuthi ubani ofuna ngenzela ukudla khona abangakuthinta ukudla kwami. Babu Dokotela baba wesizwe bawujabulile ngithi ethics ebunyangeni asigibeli imoto yesiguli. Siyabonga.